Gadlela ahlale phansi libutho. Hawu thina sinashukela Nkosi yami. Noba nashukela. Noba nashukela bahlale phansi. Awunababo Sibali sebadzala. Ngiyakutholela Sibali. Egameni ke lobukhosi kagogo lamagadlela lapha khona ke umntana Nkosi usi eMdlamini nagogo laSihlangu. Umsebenzi wami nje mncane kodwa wona mkhulu. Kubonga nje sibonge ukuthi ke isupport yethu lekhona. Sibonge kakhulu Andi siyambona ukhona namakoti ukhona. Isupport yenu siyayibonga.